Uthando liyamduduza olahlekelwe. Uthando futhi liyamenza olahlekelwe ezizwe engasiyona intandane. It's a pity-ke ukuthi thina uthando sil-experience ngekhathi ezinzima. Sengathi inkosi ingasisiza sibe isizukulwane esiba nothando njalo njalo. Amen. Ngoba sigcina ohanjelwe, ngikhuluma lokhu ngoba ngine-experience okhanjelwa. Ngiya-understanda mina ukhanjelwa ukuthi kunjani. Kukhona amazwi engingawasho emndenini ukuthi uma nisadidekile nisilalele kodwa ningasizwa kahle. Oh Jesus. Yeah. Yini ngisho njalo? Njalo uma kunesimo esikanje kunezethembiso esiyikhiphayo. Uma sesifuna ukuyibona lezo thembiso eyishiwa abantu, uma sesingayiboni sibona amaxoki. Yeah. Nize nazi ukuthi uma sithembisa ukuthi sikhona, sisho ngoba nisadidekile asifuni nizwe nibe zintandane. Because wonke umuntu uxakekile. Kodwa uma ethi ngikhona nisho noma yini enifuna nize nazi ukuthi kukhona ukusho lokho ngenxa yobuhlungu akubone befela abantu abahanjelwe. Yes. Okwesibili isizabala singakufundisi. Kunomkhuba khona ke kule insuku ukuthi uhanjelwe lokho ebuzwa. Ebuzwe ngesoso, abuzwe nangakho konke, kodwa kukhona okusalile. Jesus. Ngoba akusekho lento yokuba nobuntu kubantu. Umuntu uyakubuza nje kanti uqalile ufuna ukubona ukuthi uzokutshela kanjani ukuthi uzokubuyisela ngolesithathu. Angiyazi ke mina lento yokucela usizo kumuntu ohanjelwe. Asifundele uJoshua chapter 1. Siwajomba nje amavesi. Isibongo ke ekhaya bathi ngwakamsoni. Ngakholwa lokho, ngahamba ngakho lokho. Okunye nokunye ngangikwazi. Joshua chapter 1, ufundele uverse 1. Uphinde ujombe. Joshua, isingisi Joshua. Chapter. Ngiyalisho lolu manje sisize ukuthi uma sindawonye ngihebe lokho sifundela amateksi isicakelana. Silahlekelwe sonke ngoba makulahlekela udadewenu silahlekelwe sonke. Yes. Njoba sila ingoba siyabaza ukuthi ulahlekelwe. Le 20 minutes ngikhuluma lapha kuwe. Sufundele uJoshua chapter 1. Funda uverse 1 ngizokutshela futhi uthuyeni. UkaJoshua uchapter 1 indima yokuqala. Kwathi emva kokufa kukaMose inceku kaJehova, uJehova wakhuluma kuJoshua indodana kaNuni, isikhonzi sikaMose wathi, uMose inceku yami ufile. Ngalokho suka uwele leli Jordani wena nalabo bantu bonke niye ezweni engibanika lona abantwana bakwaIsrayeli. Mama-ke asiweleke futhi manje. Asihambe selapha kuverse 5. Ngiyayibona lenye indawo engifuna ufundele la ukuthi njengalokhu nganginomose ngiyoba ngifuna ufunde leyo ndawo. Uye kuverse 6, uye kuverse 7. Qala ku5. Ya qala ku5 uthi ugcine lapha ku verse 8. Verse 5. Akuyibakho umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho njengalokho nganginaye uMose, kanjalo ngiyakuba nawe, angiyukuyeka angiyukukushiya. Qina ume isibindi ngokuba uyakwenza ukuba laba bantu badle izwe
engalifungela oyise ukubanika lona. Qina kuphela ume isibindi kakhulu. Uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke akuyala ngawo uMose inceku yami. Ungaphambuki kuwo ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo ukuba nempumelelo nomaphi lapho uya khona. Verse 8. Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlomeni wakho, kepha wozidla ngayo imini nobusuku ukuba uqaphele ukwenza njengalokho konke okulotshiwe kuyo, ngokuba lapho uyakuhlahlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Sifunda uverse 9 sibhansele ngoverse 9. Angikuyalile na, qina ume isibindi, ungesabi, ungabi naluvalo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho unawe nomaphi lapho uya khona. Qina ume isibindi. Baba wethu ongcwele, siyabonga nantambama ukuba usibuthile wakuba sizohlanganyela nabangcwele, umndeni ulahlekelwe. Ngokuba izwi lakho liyasiyala ukuthi ukukholwa yikho lokhu kuhlanganyela ebubini nasebuhleni. Njengalokhu siyabe izwi lakho ukuba siduduzane, sakhane, siqinisane ngenxa yobude bendlela. Siyakhuleka inkosi yethu Jesu Kristu ukuba ngikhuluma iqiniso namazwi akhayo ayokuhlala enhlizweni abe induduzo, ukuze ngelinye ilanga befakaze ngezwi lakhe elinamandla elikwazi ukuthobisa ubuhlungu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuba kukho konke osidlulisa khona wena kanye nathi. UNkulunkulu ongakaze amdela umuntu nakaze amlahle umuntu. Yingakho umlandela imihla yakhe yonke aze yofika ethumeni. uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga ukuthi onile nomonanga kepha uyamenza abone usuku. Siyabonga uNkulunkulu ukuba usenzile sakhumbula ukuthi insindiso akusiyona yethu sodwa, kepha nabanye abangakafumani umusa wakho sifanele ukuba sime phambi kwabo sibatshele ngothando lwakho. In Jesus' name. Ngicela ngingasabotashi ngimfishane ngikhulumela phansi makhe yami ngicela ibe yinde nawe. Haleluya. Isizathu sokukhetha le ncwadi ukuze ngikhulume ngayo ntambama sisodwa ukuthi kune reality efanele sibhekane nayo engeke izijwayeleke ukuqala kumuntu ukuhlukana nothandiweyo wakhe. Yes. Singasuka emngcwabeni silandelana amaviki elandelana, kodwa uma sekhambe owasendlini yakho kuba ngathi kusha akaze kwenzeke. 2, irresponsibility eqhamukayo after death. Irresponsibility enikeza uJoshua ukuthi hola labantwana. Ulahlekelwe ube isikhonzi sikaMose, kodwa kuthiwa kuye hola labantwana. Kanjalo makhamba ielder ekhaya okanye the senior ekhaya, ukhona osemusha osesayinhlungwini ofaneleke manje angene ezicathulweni zokuba responsible ama duties ala ekhaya abhekane nayo. Ubhekana nama duties, the time of grief is disturbed. Reality yempilo ukuthi ngesikhathi usathi usazila usazama ukuphola kwenzeki kahle hle othatha responsibility, but abaholayo babuka kuye. Uma baholayo eke wabakuthaka baba wesi nabo bese be give up empilweni, bese bezama the alternative means okudila nobuhlungu. Kepha uNkulunkulu simbona iqinisela yena uJoshua athi noma uzobahola qina. Yeah. Haleluya. Uthi ngiyazi bawubonile uMose bamhluphile, Jesu. kodwa wena kaJoshua qina.
Nani bantwana balayikhaya senzoshayela umthatha iy'ngane zethu kodwa phezu kwakho konke lokho qinana Nkosi. I-responsibility ayikuncane kunalokho igqizibiza phezu komhlubu uzuthi ingane mina ngonena wonini safika isikhathi sokukhula uma sikhula sikhuliswa njengokhozi amaqhonokhozi uma ekhuliswa ahlaliswa kwinest enameva ukuze aphume kwi-comfort zone ngoba the presence of the seniors in the family ayasanda sibe comfortable singayiboni into yokuba responsible uma basikhuza sibone ngathi ukuthi bakhuluma kakhulu kanti usondo liyajikajika liyeza nakithi uma kusifika sibathaka ungekho prepared ukuthi kusasa kuyoba umzali ngisho ngawumzali umusha nomzali yohlezwa ingane until that reminds you ukuthi it's time to grow up. Oh Mose inceke yami Hey, Jesus. wabonile ama-challenges mhlawumbe sesingathi ukuhlehla kancane ukuze masakhana sakheka sonke uma sizobuka uMose eze yobakhipha sebephenduka iqini eGibhithe babafike ngesihle isiphi leso sihle ukuthi kunomuntu okuthiwa uJosefa owayefikile lapha awafike wakhila izimanga wasimthuka-ke ngenxa yeposition uNkulunkulu ayisambeke kuyo ngokuhle ayakwenzela ama-Egyptians bonke abantu bakubo bafuhleleka khona ba-enjoya ama-benefits okubakhona kwakhe but uma sehambile nemisebenzi yakhe emihle yashabalala kwabantu baseGibhithe. Wayisho kanje ukuthi sometimes in life kukhona la sihlala khona ngenxa yomuntu othile kodwa uma engasekho i-environment iyashintsha. Sometimes death will expose the true characters of our siblings, of our neighbors. Kapha makabanga uNkulunkulu omile njalo ongashintshwa ongaguquki. Because uma uzobuka kule ncwadi esiyifundile unokhasha amazwi amathathu athi be strong, be courageous. Be strong, be courageous. Be strong, be courageous. Be strong, be courageous. Be strong and be courageous. Be strong and be courageous. Bantwana, qina. Njengoba sime sinethemba nje ingoba simbonile uNkulunkulu esiphatha ngesandla. Bese samngcwaba umane nayo ipolisi sazuthi unayo. Samngcwaba, masimngcwaba simngcwabi ngemali yethu, sesimngcwaba ngabazalwane. Sakufika loyo athi intende likhona. Kufika loyo athi inkomo ishoda kanjani. Asikwazi ukuthi simhambise inkomo engekho. Siyakhipha. Njengakho ngithi qinani because ngamazi. Siyasazi isandla sakhe siphezu komntu. Ngiyasazi isandla sakhe siphezu. Uma somathuba ngibasingana. Omunye uyeza afika khulume umabona kulobhutwa la ekhaya ngathi akayifakile iring ithwe. Abangcono ukukwakhani kanti ukhulumela undodakazi wakhe. Siphilela khona ukuthi ubungasekho khona. Wonke umuntu ubona ithuba angangenisa ngayo. Ayazokuthiwa hayi kunobhudo la ekhaya usanda kanjalo nkosikazi aphithize namaskonzo aphithize namanzi ashisayo hawu lize limangale hawu ngoba siyamazi nje onenhliziyo enkuni Phithizela. kanti kuyaphithiza ubona ithuba lokushada lokuthatha
ngajijiseki. Hayi. Bese ngajijiseki. Be strong. Hey, abantu abaphethise Nkosi yami konakele iminyaka iyaphila. Unamavesi engiwafundayo. Ufike kuqinisa umuntu, akhiwe umuntu. Ebese athi sakhiwe umuntu, bese uNkulunkulu amtshela ukuthi ngizokuphumelelisa. Okay. Ukuphumelela kokuqala uma ulahlekelwe, ukwamukela ukuthi akasekho othandiweyo. Yeah. Njalo. Okwesibili, ukwamukela ukuthi usazoba namaphupho futhi kunezinto ezizokukhumbuza yena endlini. Hayi Jesu. Okwesithathu, amazwi ebewaphimisa sekusondela izinsuku zawo. Nenkulumo akazisho phambilini ezayikhomba ukuthi useyibona imihla yakho ukuthi iya ngokufipha. Enye futhi ireality ofanele uyi-accept ukuthi namaphutha enzekile kwaba nokukhuluma ongazwananga kahle. Ungahlali kuwo kulezo nkulumo uze wehle emzimbeni uphazamiseke emqondweni. Hey Jesu. Sekuyisifundo sokuthi thina sikhona siyalungisa ukuze kungabi nayinkulumo ezosala yilena. Bese wamkela okwesibili, isigaba sesibili sokuphumelela ukuthi ingcaphi sisele nawe. Hayi. Yeah. Amandla. Hallelujah. Uma ubungazi ukuthi kuyacentwa, kuyaheshwa, kuyakolotshwa, Hayi. yazi ukuthi it's high time. It's so unfortunate ukuthi sikhulele emalokishini, kuhlele emalokishini. Kodwa lento yasemakhaya inakho ukuphila. Yeah. Lento yasemakhaya inakho ukuphila. Isintu nje. Thina sikhule sazi ukuthi uma kunomshado ozophuma, intombi ehamba iyomela isigodi. Bese izinsizwa zasendaweni zishaya amaphakethe, zikhipha ibhasi. Sithi ngeke ikwazi ihambe ingane yakwethu, ihambe nje singenzanga lutho. Sikhule empilweni njalo nje. Umsaba ubaba uNgubane owakhe ngezansi kwasekhaya uma wakubona usephutheli noma wabona inkomo ingene emasimini, wawazi ukuthi ibhemini message ifike eqala mina ngingakafiki umnikazi wendaba. Mawube nenhlanhla wathi ukuxoxa nawe uNgubane, baMngubane wathi ukubamba ebesebike ekhaya, wafika wangasho ekhaya ukuthi ubaba uNgubane ngeke ngahlangana naye kwenzeka ukuthi wayisethe ukuxoxa nami njengengane yakhe, because ingane yakhe wawumphakathi. Ukuba ingane yakhe umphakathi bahleli ndawonye nje basihleli. Hey Jesu. Sisemanzini ebilayo sonke. Mina ngicashe ngapha ke kwamasha. Kodwa simdile umuntu, simndeni umuntu. Ubuhlungu buyefana. Ngiyabona lenkulumo ukuthi kule ndawo esikuyo sesazi ukuthi ubuhlungu balapho kwaNgobese uma kwenzeka umuga kwaNgobese. Ayisekho lento ukuthi hawu kwenzakaleni esigcemeni. Bese uba nobuntu. La khona ubeyazi uMagumede ukuthi uma ebilibazekile edolobheni ingane yofika uMadlamini eseyiphakela ukudla zadla. But ngendlela esesikhona ukuthi ngasingenalo uthando ngalo sekuye kube nzima nokuthemba ukuthi uMadlamini yofika neyiphakela. Ngoba noma ingane idla into engahambisani nawe ungazi nawe ngalelo suku ibiphakele uMadlamini yokhishwa isisu uthi ngasho ngathi ngifuni ngisama nengane yami ngisama. The society that we have turned to become.
ngiyakhuleka ngiyabuyela lapha ezweni ngilungisa wena ukuze umqondo wakho ube right. Ngoba iqiniso lithi njalo masikhuluma sizikhulumi kukhona kanjalo abezwe lutho basuke benami. Yeah. Ukhuluma ushone ngala uphume ngala abazenzi ubuhlungu buyabakhonzuma. Abantwana bakwa-Israyeli sebecindezelekile kuze qhamuka uMose ozobakhipha eGibhithe, because ubalethe eGibhithe akasekho nemisebenzi yakhe emihle laba bakhona bakhula yabayazi. Kanjalo kukhona abafowethu abantu esibaziyo ukuthi baba namagalelo, kodwa futhi sihambe siwakhohle lawo magalelo ngenxa yokushintsha kwama-generation. Yes. Good stories are no longer shared amongst the families. Njengamanje kuzokhula abantwana abangayazi lineage yabo. Alembuka ihlazo ngapha emakhaya. Kanti lokuyibuke nje, hayi uyibukele kude. Yakhulunywa lapha. Ngaphansi esihlahla sikhuluma silalela induni yashi. Tata uzala ubani wena? Ayithi abona mawuze uzala ubani? Uduma uthi hayi ngizala ubhekisisa. Ubhekisisa lapha kwamnguni ezansi sibonele. Induna ngikuso. Ithi hayi ngizala ubhekisisa lapha kwamnguni ezansi. Ebese lo munye bembuza ukuthi uzala ubani? Athi hayi ngizala umfishi kulumozi yamlandela mabhungane bhungase eduze kwami asha qede. Angithi uyabona lapho ukuthi kudluliswa umlando neyigemegeme okuhle akwaziyo okwenziwa uyisemkhulu kwadlula uma generation umlando wasekhaya usho ngegaba zakhona. But new generation yethu ngisho ithakazelo zinkingi ukuthi hawu ngoni nenyalatho lokhu uzoyeva nathuke athi hayi no, I'm not that. We have created a lost generation because ezinye izinto asisibona isidingo zokusifundisa, kanti lezingane esiyikhulisayo will take the baton yokuba responsible yokuhola umndeni. Uma uhola umndeni futhi ungenayo i-background ungayi-understand i-family tree. Uma ungayi-understand i-family tree kiyothi uma kusuka uMose phambi komndeni bese kufa konke. Hey, yeah. Yingakho uNkulunkulu athi le ncwadi yomthetho mayingasuki kuwo imindako Joshua, because yazi ukuthi nayibona ayiphethe leminyaka leyishumi ewaphethe ama-commandments ukuthi aniqondise anihlehlamelise endleleni, because uma ningayingakasuka le ncwadi yomindako you will be led astray niyohlakazeka, because umthetho ususukile kini. So sidlani ngayo ubusuku nemini because imthetho yasekhaya iyami, imthetho yasekhaya idluliswa kwisizukulwane nesizukulwane, kanjalo nezwi likaNkulunkulu liyadluliswa ukuze le ncwadi yomthetho ingasuki, because le ncwadi yomthetho iqoqisa impilo kumuntu, because akukwazi ukuqhamukela into yakamakhelwane, because izwi likaNkulunkulu lithi ungazi yini ukuyihalela into kamakhelwane. Awuzubona umakhelwane engathizeli because wena uyaliwe ngethetha yishumi. Wambona uNkulunkulu anesifele. uNkulunkulu uyasiqondisa ngemiyalelo yakhe yishumi. Uyasiqondisa. U7 regardless ukuthi le generation ebuza ukuthi for why, tell me the actual story behind the 7 p.m. long time of the gate. Ayifundile ingane zethu siyifakile singisi kodwa nenhloniphile alahleka nesingisi esikhulu. Hey. Bafana sisingisi lesi. Ezifo zengisi siyababamba
mental health. aqhubeka angondli kodwa eshaya isingisi esitokeni. Akondli naso isingisi. Oh. Black tax. Hey! Ema zamani masikulisa nabantwana sala kusithenga ama-toys. Sithi awakho boy. It's not like that. Dlala nezinye iy'ngane. Because ilento yokuba create iqale lapha mawuthi ingane yami ungayithinti kanti ingane yesizwe. Because akekho wazi ukuthi wayohamba kuqala. Futhi mawukhulisa ingane ikhuliswa ngomthetho wokuthi kwazi ukuphila komunye umuzi. Because ikusasa liyaziwa. Jesu. Hey, bazalwane. Iy'ngane ey'ningi siyimoshe thina sayiphoselalayisi yakho. Hayi Jesu. Because sisusa leya nto yomthetho. Sayisusa incwadi yezaga. Ekhuluma ngokusazi uma ingane ingasiyenzi into engayiqondi. Sayilibazisa sasiphasisa. Sathi that was the old generation, we are understanding generation. Ikhandeni imfete. Masani ikhandile bese ngiyajabula isivuno sakho. Sithi siyikhulisa le ngane ukuthi iyeza right but nize nazi ukuthi eduze kwa-right kune-responsibility. Yebo. You have a right to exercise your right and the responsibility not to disturb my right. Ngoba phela umthetho ufanele usu-enforce kahle. Yebo bazalwane. Ngenxa yokuthi umuntu ubona udalelwe kukho wathabathelwa kukho uyona njalo iphula imithetho kaNkulunkulu. Kodwa kukhona umuntu owafika kwa-Israyeli, John chapter 1, uma efika eNazaretha ezalelwa khona kulesa sikemekeme, efika lo muntu abantu sebeyiphula bayiphula imithetho baze ba-edokwabo. Ufika esezowusamapha umthetho because umthetho wawuza ne-punishment. I-punishment ibe singamakho umuntu. Yeah. For example, kunendawana leyo siyifundayo siye sisho noma sigudla ngakhona isigamekenge senzekile lokuthi owesifazane wayiphingile umthetho othi akhandwe ngamatshe, uphinde ubanje uqotshe nephini uthi akhandwe ngamatshe. Uyabona ukuthi nabantu babebona ophingile ekhandwa ngamatshe kepha babengashintshi. Yeah. Because kwakuhlala kuphinde kuvele futhi abanye ababanjwayo. Kodwa lokho kwakungabakho abantu. Ngenxa yemvelo yesono ebusa umuntu ephila kumuntu, yayimenza incwadi yomthetho isuku olimini lakhe. Yingakho in the book of Judges, incwadi emohleleli yokugcina nevesi lokugcina, ethi ngalezo nsuku umuntu wenza njengalokhu kukuhle emehlweni akhe. Umuntu ebesephumile esandleni wenza lokho okuhle emehlweni akhe. Njengakule insuku wonke umuntu wenza lokho ku-excite inyama yakhe. Ebese the principles abekwe yizwi kaNkulunkulu esuka kuwona. Ebese sebenzisa igama esithanda kakhulu. Don't judge me, we listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Mase kufanele abhekane nama-consequences sesithulile. Ebese did not get enough support. Noma ikhona incwadi ethi mind your own business.
1 Thessalonians chapter 4 noma ikhona kodwa uqaphele ukuthi lo mind your own business awusho ukuthi oseceleni akenze noma kanjani because izwi loNkulunkulu lithi lisho njalo bese lithi ombane phambuka uyamnxusela umkhulekelo ukuthi abuye eNkulunkulu. Kukhona umuntu owathabatha umthetho ubekela kuye wa introduce lento kuthiwa umusa. Uma introduce umusa uthi umuntu usenalo ithuba lesibili lokuhlumeneliswa kwesimilo. Uma umuntu ehlumenelisa isimilo okokuqala uvuma iphutha lakhe athi ngikwenzile akasho ukuthi lokho engikwenzile kwenze ngenxa kaSibambana. Akasho ukuthi I was cornered, I was pushed by people, but takes accountability ukuthi ngonile ingakho mekhuluma nosifazana athi hamba ungakusona. Because nabo abantu ababesondela eduze kwakhe babesondela kwase ku exciting ukuthi kukhona yokhandwa ngamatshe. But uma uJesu esethi ongenasono akamkhande ngamatshe. Okusho ukuthi njengoba sonke silapha simanapha kepha makabonga uKristu owalenga emnqamlezweni owathabatha incwadi yamacala eyayisimangalela wabethalwa kanye nayo owadela ukuphila kwakhe ukuze thina sifumane ithuba lesibili lokuthi sibizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kunalento ekuthiwa imfundiso esingisi bathi salvation okuyindaba ezinhle. Indaba ezinhle ukuthi khona umuntu owafa owalele eCalvary wafa waphinde waqoba ukufa. Yingakho noma sazi ukuthi othandiweyo wethu uyahamba usesenkosini kodwa sinalelo themba ukuthi nathi uma sigoqile imihla yethu siyophinde sibonane ngale. Noma singadangala sidangala sinethemba nokuthi lo hambile siyophinde sibonane. Lapha into esenza ukuthi sibonane ukuthi ngehlangana nokwethuna samukela imfundiso samukela uthando lukaNkulunkulu sihlelwe onakeni lukaNkulunkulu ngokuba kusemvelweni yethu ungamdingi uNkulunkulu nawe uyazi ukhuleka kakhulu mazikushuka kodwa masahamba kahle uthi wow I'm powerful look at me buka nje izinto ukuthi kushayela izandla ukuthi hayi ukuzama but the truth of the matter is uNkulunkulu ubekile isandla phezu kwakho. uNkulunkulu ubekile isandla phezu kwakho usenzile ukuba singafinyazi ukuba sikusindise. Oh yes Lord. uNkulunkulu osindisayo ukuthi magoqo imihla yethu emhlabeni sibonane naye. Siphinde indawo kuyakusona ukuya kulabo bathathelelwa noma ukuya kulabo abaleka. Leyo ndaba ilungiswa kusenganene akekho uthathelwa umuntu. Yingakho sasikhula sihlabana nge-primary sithi umuntu nganye ozimele ngaphambi kukaJehova. Akekho landela omunye amacala omunye kepha amacala akho ubhekana nawo ngqo kepha makabonga umele sinaye. Oh Jesus. Asenza liprobolo akuthi njalo wonke umuntu oboshiwe eSouth Africa kuthiwa ukhona ummeli wamahhala oka-legal aid board esizokunika yena. Nathi sinayo ummeli osezulwini osimele ozwelanayo nobuthakathaka bethu wafika emhlabeni waphila wabubona ubuthakathaka bethu waphinde wasinqobela khona. Yingakho sipha amandla akuqoba nokufuzula usuku. Yingakho simuzwe khuluma noJoshua athi be strong and be courageous. Nakuba sihamba ngathi sinamandla siqiniswa uNkulunkulu sikuNkulunkulu. Oh no. Uya semphathile abantu benkosi. Siqala siya nje ezokuthi asikhumbule ukuthi singesalibona likhalile ekhaya. Into esiduduzayo uNkulunkulu athe yena uyise wedada wathi umyeni wabafelokazi. Uye lo uNkulunkulu uyasenza ukuthi ngelinye ilanga
siza sikhulume sesizimpunga sithi sanimdala amalanga aseyabala ngiyazibona kaJehova enqothini asikho isimo esiyasibuka umdaphakathi kunezinye izimo eziyosithobisa kunezinye esiyohamba phezu kwazo sizasazi ukuthi uNkulunkulu uthe ezwini lakho when the enemy comes in like a flood his spirit raises the esithaka siyibona ukuthi yewaqeda manje sasithola ngawothi kodwa uNkulunkulu uthembekile uNkulunkulu asikho isimo esingadluli akukho umdluli uNkulunkulu ngendlela athembeka ngayo uyakunika abafowenu bendlela uyakunika futhi ubaba obunye wendlela uyakunika umama wendlela uNkulunkulu uyasihlelela njengalokho ekhuluma noJoshua athi hamba nabo bayezweni lesethembiso noma behamba belila isethembiso kubo sasifuna nento engekho because they were consumed by sorrow and pain. uNkulunkulu asiza size singambathi ubuhlungu size sibe khona because sometimes simbathi ubuhlungu size sibe khona sibe inhlupheko njengalokho siyibona yebasana kunebhuku enganginalo ngafika na ngisafika la eThekwini anginakugqoka ngafika ngo-2017 la eThekwini December 16 I'll never forget the experience of the 10 years maybe I'm shining life begins next year uma ngifika la eThekwini ngangena shelter ngafika nobhaka nekhamfathi sengiwe sike ngasingaqasha ngawa ngaphinde ngaqala phansi bangithi ngawa ngisho ukuthi nokulahlekelwa umsebenzi nokuba independent ucela ngicabanga sokucela indoda endala ngakhumbula ekhaya njengendoda enolahleka ukuthi ekhaya kuyabusa kunjani kodwa ngobuye ngabuka ukuthi isiphi story ngisixoxela izingane zami ukuthi how I survived independent uma senginomndeni mapha istory engoyixoxa yini engoyifundisa abantwana bami. But now I know I can teach them ukuthi kunjani ukuhlala emzini umuntu. How do you maintain a good relationship nomuntu ohleli naye ngisho ngabe kuthiwa usekwenza lokho uzusho nokuthi izwa ngikhapha ungakhombisi ubuso obukhombisa ukuthi yazi yabhlungu into ayishoyo sithela ngale ufika ukhala uphinde uyiphatha indlu yomuntu uyenze beklini ngisho namhla uphuma uvalelise athi kodwa bese sikone ngeke kumnandi nje ukuhlala nawe ngaphinde ngaqala phansi nginakho ukuthi umigoqo imihla yami ngisaseThekwini angeke kufike itheze kufike landa iflag la South Africa. Bofika neveni noma netrailer ekhaya kuthiwe nazi izinto zakhe wayengisho nje ukuthi uqala phansi siyakusaba njengamanje nje kune chapter eqalwayo emndenini wala ekhaya namhlanje. As from Monday there is a new chapter. Eqala ngo-A nje eqala ngo-A othi in the absentia of so and so you start watching engasekho Mose seqala uhambo lwakho.
Siyashuka-ke nakhona la eThekwini. Ukhale, ukhumbule uma uthi uma ukubuse khona. Bese ubona ingane yamakhelwane eqhaphaza uma waye. Uthe ukubuyazi. Ukubuyazi ukuthi nento eyamduduza kakhulu umdlakamba uma ukuthi uma ungamhlalisa restaurant wawushaya u-fucking knife. Imali engangiyihola uyayazi yayisinduduza. Masubhekene noPaul useduduza uma uyayazi imali, uma ukamfonele, uma uyazi ukuthi uhamba nje ngiyakholwa, uma kuwangiphelezela ngiyoshume isinto esiduduzayo endlini. Kuze ithabi inhliziyo ithanjiswa the good memories. Nawo noma amaphutha bengazi ukuthi uma wayengathokozile nawo, kodwa ngihlali kona ngihlala la engasikhona engikhumbula khona isimali sakhe. Ithembuza madoda manje isimali bese ngifihlela u50 kodwa nje ngophi imali kodwa ngihlelela u50. Isingasuki leyo nto yokukhombisa ingane uthando. Sesingasukuma angivali yona inkonzo but sisubusisa Yesu. Sisasukuma. Uma esengasekho othandiweyo okanye umholi kaIsrael phambi kwakhe, emva kwazo zonke inkinga ezibekhona, kwasuka umuntu othile okwangalindelekile ukuthi yena futhi naye wayezibona ukuthi mncane ukuba ngingena ezicatshulweni zikaMose. Kepha into eyamqinisa kakhulu ukuthi noma uMose zazimehlela, kepha umbonile uNkulunkulu ehamba noMose. Sikhulile endleleni sambona uMose ephindela uNkulunkulu. Samhlubuka uMose wadinwa esifica sakhe ithole lembongolo sikhonza. Kepha uNkulunkulu wasikhombisa inhlansi yomusa wakhe. Kunokuma ubhubhisa uIsrael, gave them a second chance. uNkulunkulu has given us a second chance in life. Noma sifundisa kabuhlungu ngokulahlekelwa, ukuthi let us be more responsible. Uphinde yasifundisa ukuthi asilutho ngaphandle kwakhe. Uphinde yasikhumbuza ukuthi sithembele kuye futhi yena yethu ithemba lethu. Ndenini, be strong and be courageous. Imani sibindi, qinana enkosini. uNkulunkulu uyakunithwala. Akangivumi unyawule nokuba lushelele. Kuyobe sekungcono in 2 years to come. Seqala sekuphola ilonda. Sekusele ibhasi zomhuzuko. Sokuthi salahlekelwa inkunzi madoda. Into ethi mayiqhamuka la issue 1 no 2 no 3. Sekuhleko kwamanje. Usemayida kukho kumnandi akuhlekeka kwenza kulutho. Sahlula khona. Simile nje siyabaza ubuhlungu bokulahlekelwa. Wes uma kumzali. Kepha uNkulunkulu uthembekile. Uthayena ngekasilahle ngekasithemba. Okwethu uqinisa incwadi yomthetho ingasuko limini lethu. Oh Jesus. Ukhona omunye owabe wayidla lencwadi yathuka yababa esishwini. Asazi ukuthi izwi likaNkulunkulu liyasola lisikhuthaze lisithande. Siyozama siyibandla lokho sidana sivela sibingelele. So besiphethe into eyodwa. Uthi ukhona umhlobo ngoJesu ongeka
udokotela sihlase khona njalo. Ukuthi when you are confused, you don't see his love. Awuboni uthando lwakhe. Uma usesenhlungwini awuboni nokuthi ukhona. Nathi uNkulunkulu ukhona umbona kusanganele. Kepha ngiyaqiniseka uNkulunkulu ukhona. Futhi uyathanda ukuthi abantu bakhe basindiswe, bafinyelele nasekulazini iqiniso. Lize nasi futhi sisahlala ukufa so. Kepha siyamfisayo ukuthi emndenini uma ufika leso sikhathi. Sifika leso sikhathi sonke sesazana noNkulunkulu. Ngoba laba bafa beNkulunkulu babusisiwe. Nazi kunomvuzo silindile mali bathuna. Omalazi uthana nezingelosi. Because sifika le experience ama tribulation tears. Sifika le inhlupho zasemhlabeni engakaze experience. Abasezulwini. Nize nazi ukuthi tough times never last. But tough people do. Be strong and be courageous.